Kumagumbi amanomhlaba zindlondlo ezinhle, indlondlo lekhulumayo sanibonani. Cela ulike, usubscribe, ucommente below. Sesifikile yini isikhathi kuwe sokuthi ubone inamba emaphusheni ezi-appearisha like ngama-triple, 777, 888 or double and doubles like 20, 21, 21, 11, 11, iy'namba lezi ezikanjalo. So uma ngabe uke wayibona lezo y'namba, ngiyazi ukuthi uyazazi, futhi uma ngakaze uyibone ungaze uyi-experience, ayikho inkinga, usazoyi-experience vele, ngoba sihamba indlela eyodwa sonke, noma ngabe ingahluka somehow, somewhere, kodwa nje okusalayo sihamba indlela eyi-one. Singabantu bomuntu omunye, sihluka nje kancane la sihluka khona. So usazoyibona lezo y'namba ziningi, ziyavela kakhulu isikhathi esiningi lezo y'namba, angel numbers, we call it spiritual numbers. So lezo y'namba lezo nje mawusuyibona kakhulu, consider it as a powerful spiritual message, ngoba lezo y'namba lezo ziyakhuluma, zine-message eyisiqinisekiso ezoqinisekisa ngaleso simo leso kuso ngaleso sikhathi, ezoqinisekisa ukuthi manje i-universe, spiritual guides bakukhombisa ukuthi usendaweni e-right njengamanje, usahamba kahle, iyakubonisa ukuthi kokho konke lokho okwenzayo usahamba kahle. So vele kule ndlela siyadinga ukuthi sikhonjiswe phela ukuthi sisahamba kahle yini, ngoba sometimes siyayidawutha thina ukuthi ngisasekuyo yini indlela e-right, ngisenza kahle yini, ngisahamba ngempela lokhu kufanele mangihambe yini. Because endleleni ey'ningi sinezindawo, sinezinto ey'ningi esihambe siy'thole endleleni, especially nje imimoya emibi iyafika isivimbele endleleni zethu. Imimoya emibi iyafika ngaso sonke isikhathi. Yikho mina ngike ngithi uma ngabe uye emanzini bokuqikelela ukuthi ucela nemimoya emibi, qala ikiqhele, ngoba asizanga kuyona, size kwimimoya ekhanyayo, imimoya emihle. So lezo y'namba ziyakwazi ukuthi zisiqinisekise ukuthi sisahamba kahle, because i-angel ikhuluma nawe, ingelosi yakho ikhuluma nawe, iyakubonisa. Sometimes nje lezo y'namba zifuna ukuthi uhlale phansi nawe uzibheke, ubheke yonke indawo, hlala phansi, zinika isikhathi ukuthi mawucheke. Internet ikhona, yonke into ikhona, Google ukhona, yonke indawo. Sihamba manje sesisendaweni e-right ngoba sesaphucuzeka kakhulu. Usungahlala phansi nje ubheke ukuthi uma ngabe uphuphe u-888 or 777 or ubani, leyo namba leyo, which even noma ngabe yiphi inamba leyo oyibonile kuma-vision wakho, uzohlala phansi ubheke ukuthi isho ukuthini leyo namba. Izokukhombisa ukuthi usesendaweni e-right, izokukhombisa ukuthi ispirit siyakhuluma nawe ukuthi njengamanje sikuprepare for ini, ngoba siyapreparwa phela, siya-alignwa ukuthi sikwazi ukuthi sihambe ngendlela e-right, ukuze sikwazi ukuthola esifanele sikuthole, ukuze sikwazi ukuharvesta esikade sikutshalile. Siyavuna phela ngoba sihamba endleleni. Kwesinye isikhathi zikhombisa ukuthi i-intuition yakho and i-strong kangakanani manje. So fanele wena wazi ukuthi lezi ndaba lezi ey'bhalwayo emaphusheni, lezi namba lezi zine-meaning, a powerful one, because zizokwenza sure ukuthi sinake sibone ukuthi sikhuluma nawe. So angizukwanda kakhulu ngey'namba, ngoba iy'namba kakhulukazi zifuna umnikazi wazo, zifuna wena ukuthi mawuhlale phansi uyibhekisise kahle ukuthi zithini, kodwa nje zisho kona ukuthi usesendaweni e-right. Ziyakuqinisekisa, ziyakukhombisa ukuthi la uhamba khona ku-right na, la indlela osukuyo, lesi stage okuso ukusiphi. Sometimes kukhona lokhu ukuthi awukwazi ukulalela i-intuition yakho, bazokunikeza-ke indlela yokuthi bakutshele ukuthi manje isikhathi sokuthi mawuhlale phansi ulalele okungaphakathi, isikhathi sokuthi utruste leli zwi, le voice le khuluma kuwe ngaphakathi. Sometimes bazokukhombisa ukuthi manje usuyakwazi ukuthi uzenzele umsebenzi, ukuthi nawe uzenzele
izinto zikwazi ukuphumelela, unamandla. Sometimes bakubonisa futhi ukuthi manje usunawo amandla ukuthi uma ukhuleka musulokhu trust omunye umuntu ukuthi ngicela ungikhulekise, ngicela ungenzeni. Wena okwaziyo ukuthi manje uzikhulekele, wena okwaziyo ukuthi ukhulekele nabanye, usuyakwazi manje lokhu ukwenza. Esinye isikhathi sifuna ukuthi thina nje sibhekisise kahle, singalokhu sidiphendela kubantu isikhathi esiningi. Yes, bakhona abantu ngempela ngoba siyabadinga sometimes mawusuxakekile, kodwa kwesinye isikhathi fanele ubuye uzibhekisise nawe ukuthi unawo amandla okukhuleka, unawo amandla okuzihlambulula, unawo amandla wokwenza izinto iy'nhlambuluko, unawo amandla okwenza okuphuma uhambe kule ndlela abakukhombe yona ukuthi hamba indlela ethile. Unawo amandla okuhamba futhi uzobuya u-right uphila. So ngicela ubhekisise kahle iy'namba zakho. Ngisho kwisikhathi kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi uma uthi ubheke iwashi lakho uthole ukuthi 11:11, wawuhlale phansi ngaleso sikhathi uyibuze ukuthi why njalo uma ngabe ngithi ngibheke isikhathi sikhomba ukuthi it's 13:13, sikhomba ukuthi it's 02:22. Uyayibona leyo nto leyo, iy'namba zakho hlalisisa phansi ubheke, ugugule ubone ukuthi ngempela zithini kuwena, zikhuluma zithini. I-universe isizokhuluma kanjani nawe uma ngabe unganaki izinto? Izoza kanjani kuwena, ikukhombisa kanjani ukuthi ithini kuwena, ngoba iyona ndlela abakhuluma ngawe nawe leyo. Yileyo ndlela abaconnecta ngayo, i-divine iconnecta nawe ngaleyo ndlela. That is why bazokhombisa iy'namba ukuthi lezi y'namba lezi awukubheke la. Ngiyakuthanda mntanethonga, ungakhohlwa ukulike, usubscribe, nisale kahle.